Kunjalo, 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 kusazoba njalo futhi. Siyabingelela umhlaba wonke emazweni nasemazweni ngokuhlukahlukana kwamazwe. Sibingelele wonke amagumbi amane omhlaba, sibingelele bonke abantu abaphila ngaphansi komthunzi welanga. Sithi ikhubalo into enamandla, sithi ikhubalo liyaphila, sithi ikhubalo lingumnqobi, sithi ikhubalo lingumlamuleli. Kukuwe ukuthi uyakholelwa kulo noma cha, kodwa into ebalulekile sifuna bonke abantu bephila, abantu bahlezi banamandla, abantu behlezi bangabanqobileyo, ngoba singabanqobileyo phela empilweni. Bathi gogo logobile, ngithi loshoyo ke manje umzimba unendleko, umzimba ohlezi uhlanzeke ukhandleka wonke amalanga. Bathi mqabza nkukhu zinamatshwele, nazi phela nezinkukhu ngihleli nazo zinamatshwele, okusho ukuthi angihlukani nezinkukhu. Indoda ephila ehlathini ke ephila ubunyanga basehlathini, indoda ephila ehlathini ephethe ubuthakathi, ephethe ubuloyi, ephethe konke, ethi mayikwenza ithi abantu abathandayo abasondele, ongafuna kangezi. Kodwa sifuna wonke nje umuntu ofuna usizo simncengise empilweni, thina esiphiwe amandla okumncengisa. Bakithi bande somuthi zabo bazashiqula, anginawo umuntu okudlala, umuntu meza kimi. Futhi sengathi umuntu angathi meza kimi efuna umuthi, wonke umuntu eze nomzali, ngoba siyakhathala lento yokulokhu nisifonela, hayi ubani uyafa, hayi ubani uyafa, hayi ubani ukuthi kanti beyaphi. Mina ngizokufaka umuntu okuphoqa izinto ngenkani. Asiphoqeni ke bakithi, asiphoqeni esizweni sonke. Mawufuna ukuphoqa izinto zakho zingenzeki, mina ngifuna umuntu othi menza izinto athi cha, kuhambe ngale ndlela engifisa ngayo. Ukufisa kwami kule izinto zibheka le, okay, letha kuyoza kimi ngikuhlanganisele zona, woza kimi ngikuhlanganisele zona. Ungakhathazeki, ubusuku nemini isigadla senyama safela emazweni satholakala. Ungasabi, inamba phela yiyo le, ithini? 072 737 8514, 072 737 8514. Impilo yakho idinga umuthi, futhi ayiwudingi lo muntu okudlala, idinga umuthi othi uma ngikufake wona ucabanga ukuthi uyafa kanti hhayi uyaphila. Bande zomuntu njengoba bazashuqula, ngila kwamhlaba uyalingana, ngithi ikhubalo mbiwe egcekeni, bese kushiyana ukuthi wena usebenzisa kanjani. Hey, umuthi nguphethe, nguphethe, wena uthini? Siyabonga, uphile lapho khona. Bye bye.